ayikhale bafana bakithi. Uyakhumbula isimo sami 2019 November 2002. 2019 November 2002. Rest bafowethu, rest. Akuyolaliwa. Nifasta nini nizithudha kangaka nje kugospel? Nifasta nini awu kuda bayithi. Tirango lalela mfowethu unginyanyisa kakhulu mfana ngimazi waplensha ngabe ifundela ukuzokweyisa abantu iyona into efunda esikoleni lena bathatha ayikopela nje lensha lena njobe engayisaka nje lo mfana futhi manje ngicasula kakhulu ungayisa ngento eyiqiniso akufundekile kahle mfowethu lapha kithi ngeke mfowethu akufundekanga ngempela kahle cha iqiniso lelo kodwa hayi ukuseyisiwe singane kanjeni ngoba ngokusalayo ngingafundile nginjalo kodwa ngelusa mfowethu nangu nawe amdansa wonke umhlaba lo kodwa ufundile. Mfowethu kwenye ela phela lisaka elizithembe kanjena yabona kaze ibone inkuxa mina eyithembe ngalolu hlobo kushana umbale ngawugcina ngiselusa kuthi ubukhwebezana my hey yabona umuntu lona umuntu ogibela Ani ANC yadlala lizoyintshontsha yonke lento izokukosi ingekho izoyintshontsha lonke ikhona abantu basenkuthu bagcine ngokushutha kuyaza alisekho selintshontshe ngifuna ukukhuluma nawe ngicela ngalo ngibhalele amasimba la ngiyabloka lolu hazane lo akumina ngashiswisi la awona-ke nje-ke akulokho akusekhona ubujongo sewubutabani nje la lento lena nizoziphruvela ukuthi neziyitabani ayikho nje lento utabani nje wazi uncika kwenye indoda kayijena nize nibumbe umlomo kanje niqembile nobabili kade nezani zinja angcono ekhaya angcono ekhaya awukho asikrele ekhaya hawu kahle ndoda kuyena umuntu wakho lo hayi vele wakumbizela ukusho ukuthi music video cha kahle akufanele lokho nje khohlwa ayi mangathi umuntu wakho lona ayicha mfethu hayi umuntu uyasebenza ezweni hawu navigator wena nalomuntu omhle kanje phela ufuna wethu lo hamba uniyele uyohlwaya le ngalini emakhaya ayikhululeka ukuthi uvikele bamashethi lawe naphusha asejengise ngoba ukhohlwa ayikho nje indaba lamashethi umsangano ugcina nci nani niyabona ukuthi niyawafosta kubantu uNkulunkulu wami into mangayifosti kubantu uyayibona hey yabona kuba ingale ngabe ithe phihli izolo ngilambe ngahamba ngaze ngagcina ngiya lapha na kuleli khishi lethu uDJ Koti akaze empilweni yami ngicabanga ukuthi ngihoke ngidle ukudla kuka DJ ngoba uDJ ngibazi bejuluka nje mina bedlala emaclubini bephakelwa ke ona ama snacks hayi ukuthi uDJ akathi unekhishi ha yapheka inja hilalela umnandi ukudla kwalaphana hey futhi mina ngifica nabantu bagcwele lapha kuKotini abanye bahamba nabo Uber Eats ngiyabuza ngithi mina noba kune Uber Eats lapha nimcelile nje noma nani niyatholakala bathi hayi bayatholakala ku Uber Eats zona ishumbana lezi deliver ngayo le app ayingeke cha ayingeke lokho kuKotini kwayicabanga lento uNkulunkulu wami isile into yakho isile uNkulunkulu wami hey bakithi lazi sihlefu setshebe South African comedians woza quality biyala mlandele phungalenja uze siqengqe mlandele senda amaphumulo Philip Slophe woza uyapi ke wena Ngizwe phindele emuva Ngizwe ngakakubiza phindele emuva Ngizwe woza Thando Mseleko woza Thando Mseleko woza Lava Boy woza Kuphuka shesha woza King Nuba landela King Nuba woza shesha